uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku asiphe lona sonke. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu, simnikeza umvumo ngakho konke. Siyabonga abazalwane, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga-ke bazalwane ukuthola leli thuba lokuthi sizozwa izwi likaNkulunkulu namhlanje. Izwi lethu lanamhlanje sizolithola laphaya kuLuka 12 uverse 40. Luka 12 verse 40. Namhlanje sizokhuluma isihloko esithi ukulinda, ukuba watchful, watchfulness. Sizokhuluma ngokulinda. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. Ukuthi sesitholile incwadi yethu sizofunda kuyo namhlanje. Ngithe i-theme yethu noma sizokhuluma ngaphansi kwe-theme ethi ukulinda. Kufanele sonke sihlale sinjani bazalwane, silindile. Sizokhuluma ngokulinda. Kufundeka kanjena-ke kuLuka 12 verse 40 uthi, nina manibe nilungile ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. Cela sikhuleke bazalwane, sikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, dwala lensindiso yethu, wena ophezu kwakho konke, wena obona konke ngesikhathi esisodwa, usibona sonke uNkulunkulu wethu ongcwele ngesikhathi esisodwa. Baba, nanti izwi lakho liyubuqobo, izwi lakho liyiqiniso, izwi lakho wadala ngalo izulu nomhlaba, izwi lakho Nkosi liyisibane ezinyaweni zethu. Siyakhuleka kuNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngezwi lakho lanamhlanje ukhulume Nkosi, ulicacise, ulichaze ngomoya wakho ongcwele. Wena Nkosi uyiqinisa, izwi lakho liyiqiniso, umoya ongcwele uyiqiniso, uJesu Kristu uyiqiniso. Baba, izwi lakho liyiqiniso, sigeze ngesigeze siyisona esiyiqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi-ke bazalwane bese sifundileke lithi, nina manibe nilungile ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. Okay-ke bazalwane, lisho nje izwi, indodana yomuntu iyeza. Indodana yomuntu iyofika, uKristu uJesu uyofika ngesikhathi esingasicabangiyo nesingasazi. Kuyovele nje kwenzeke ngendlela esingazi ngayo, njengoba nje namanje sisayitshela wonke umuntu osemhlabeni nophilayo akafuni
akekho othandayo uma kukhulunywa ngokufa. Uzwa kahle nje umuntu mangase kuthiwa hey mhlawumbe kushona umuntu kukhona ohambileyo athi umuntu hawu kuthiwa mhlawumbe nawe nje uzoshona ngani. Hey, God forbid basho njalo abafuna akekho ofuna ukufa. Kodwa ngokweqiniso asisazi isikhathi bazalwane nobenqaba nabanye sasikhula kanye nabo iyafika indodana yomuntu bengalindele. Yingakho kufanele wonke umuntu ophilayo ehlale elindile. Ithizi liyofika ngesikhathi esingasilindile. Kukhona lokho ukuthi asihlale silindile. Lokho okokuqala esikwaziyo sonke ukuthi uNkosi uJesu uyobuya kuyokhala icilongo. Kwabanye abaningi liyakhala kubi icilongo selikhalile bahamba badlula. Nathi kungenzeka futhi kuyophinda nakithi sihambe lingakakhali icilongo. Ngoba kukabili asinayo ishow yalokhu yokuthi uyospeak uJesu sisesendaweni yethu. Lokhu ukuthi asihlale silindile kungukuthi wonke umuntu akahlale esendaweni yakhe eqondile enokuthi uNkulunkulu mayengabuya manje. Kwabanye ubuyile, kwabanye uzobuya namhlanje ebusuku, kwabanye uzobuya ngeviki elizayo, abanye bebehamba ukuthi becabanga ukuthi unyaka odlule uzophela, kwathi kuphela unyaka bangabe besangena komuntu. Manje izwi leNkosi lithi nina manibe nilungile. Asiwonke umuntu akahlala inhliziyo yakhe eyinamathelise kuNkulunkulu elindele ukuthi nanoma kungathiwa ngiyahamba manje ngendlela le sonke esihamba ngayo le elithizwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu wamdala umuntu, wayibeka iy'mfuku zakhe zonke, lokuqala walibeka nolokugcina ukuze olokugcina angadluli kulo. Uma sewungafiki ubojabula uma kusakhuleka sisakwazi ukukhuleka umuntu osesibhedlela abe right. Uma sehambile futhi kumele sazi ukuthi besekufike lesi sikhathi esithi uNkulunkulu uyabeka usuku lomuntu lokuqala aqale aze abeke nolokugcina ukuze angadluli kulo. Uma ungasezukwedlula kulolu ungalala nje uvuke ekuseni bese uyahamba. Kuhlukene indlela zokuhamba. Ungalala omunye ungadla, ungabanjwa ngisho nayo into emnandi KFC ukuthi uya-enjoya. Base bese kufika ukuthi uwedlule osukwini lwakho ungakuthi udla KFC uvele ubanjwe iqatha kuphele kanjalo. Indaba esisale kutheni ubulindele yini, ubulungile yini, ubukulungele yini ukuhamba. So lithi-ke indodana yomuntu iyofika ngesikhathi esingasicabanganga. So bazalwane simelwe sonke wonke umuntu umele ukuhlala ezilungiselele ekulindele ukuhamba. Sekushunyayeliwe kwabanye kusekusha, kwabanye akakezwakali, kwabanye kusazozwakala njengomuntu futhi amaphela, amanye afutha efe, amanye ayofaka elinye ilanga khona angekafe nje hlobo ayovuka usurvive ukuthi angafi. Bakhona esiyoba nabo bezwe izwi likaNkulunkulu bashintshe baphenduke balunge bahlale belungile. Bakhona abayolunga ngokulandelayo ngokuzayo. Bakhona kuyoya ngokuthi udalelwe ini. So ukuthi simncenge uNkulunkulu, sicele uNkulunkulu uyamncenga umcela ukuthi Nkosi nakho ngingazizwa kahle, nakho kungahambeki kahle endleleni, nazi izinto sezingaphezu kwethu, the world is too much with us, asisazi ukuthi sibambe ini, kuvela ngathi kuhle lokhu kanti kuyasibambezela. Umuntu lithi izwi asihlale sinjani, silindile. Sikhuluma ngokulinda bese siya lapha kuMatthew 24 verse 42 uthi ngakho-ke lindani ngokuba anazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Usho njalo uMatthew 24 verse 42 uthi ngakho-ke lindani. Sikhuluma ngokulinda, senze njani? Lindani ngokuba anazi ukuthi inkosi yethu, asazi ukuthi inkosi yethu iyakufika ngaluphi usuku. Noma yiluphi usuku uma usemhlabeni uyofika usuku inkosi yakho iyofika isikulandile. Kufanele wonke umuntu ahlale ehlanze ingubo zakhe egazini lewundlu ukuze makwenzeka ukuthi igquzu uthi ungene emotweni, ngoba akunandaba ukuthi ufe kanjani. Okunendaba ukuthi ufe ukuphi, ufe kuNkulunkulu. Sithi singene emotweni zethu kwenzeka ingozi sesiyahamba njalo ngoba unyama akunankinga.
sikhalele nje ukuthi Nkosi hlenga umphefumulo wethu. Ukuhlenga-ke umphefumulo kuhambisana nenyama, ngoba kufanele inyama yakho, umphefumulo wakho umuclean, ngeke uhlale enyameni enjani engcolile. Lithi izwi leNkosi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Kusho ukuthi yindlu le, yindlu kabani? kaNkulunkulu. So uma lisho njalo-ke izwi lithi na-falling down, ngokuba anazi ukuthi Inkosi yethu iyakufika ngaluphi usuku. Iyafana lento nale ngenxa yokuthi iyofika Inkosi ngesikhathi esingasicabangile, into ungayicabangi ongayazi lokuthi iyofika nini. Bazalwane, uNkulunkulu senzela umusa, wasiqoqa wasibutha, siyalalela izwi usuku nosuku. Asenzeni-ke iqiniso, silenze izwi likaNkulunkulu. Bese laphayana ku-43 wakhona uthi-ke, kepha anokwazi lokhu ukuthi uma umninindlu ubewazi umlilo isela eliyakufika ngawo, ubeyakulinda angavumi ukuba indlu yakhe ifohlwe. Kanjalo-ke ngoba asazi, so lithi kepha anokwazi lokhu ukuthi uma umninindlu, ubani umnikazi wethu? uNkulunkulu, uJesu Kristu, yindlu le uhlala kuyo. Lo umzekeliso lo bekade khulunywa ngawo bekwenziwe umzekeliso wendlu yangempela. Njengamanje siyayishifta sithi kube umninindlu-ke, umnini wendlu onguNkulunkulu, umnikazi womzimba uNkulunkulu. Lithi izwi uma umnini wendlu, umnini wendlu ubewazi umlilo isela eliyakufika ngawo, ukuwazi ukuthi isela yakho ubuyakulinda ungavumi ukuba indlu yakho ibe njani ifohlwe. Ukube besazi besizomdoja nje uNkulunkulu, sithi-ke hayi ngabe futhi kube siyazi sonke, ngabe siyagana sigane sone sithi uma usuwazi ukuthi sekusele mhlawumbe iviki bese uyazenzisa, uwenze ngathi usuyakholwa, uzukhishisa amagwebo, ukhashe uzenzise, uzenzise. Kodwa ngenxa yokuthi asazi ukuthi umnini wendlu uyofika nini, kufanele sihlale silindile, sigade, ngoba besazi besiyokwenza lokho mhlawumbe sesibona ukuthi hayi sekusele unyaka wodwa noma sekusele inyanga engane. Kodwa ngenxa yokuthi asazi, nomnini wendlu bengekavumi ukuba ifohlwe, ngoba ubezothi uma esazi ukuthi izofika nini isela, ubezoyigada ngalolo suku, ahlala angahambi. Ngenxa-ke yokuthi asazi, sifanele ukuhlala silindile. Lithi-ke ngalokho, verse 44, ngalokho hlalani nilungele, ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi elingasicabangiyo. Lisho njalo u-44 kaMatthew 24 verse 42. U-44 wakhona uthi ngalokho hlalani nilungele, ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi elingasicabangiyo. UJesu uyeza. Sasiye sikhumbule nje sisacula sithi ngoba uyeza uJesu, uyeza uyofika esikoleni, efika abafundi befunda, athathe omunye ashiye omunye. Kanjalo namanje uyafika uJesu athathe omunye ashiye omunye. Ngesikhathi ekuthatha uyobe ekuthatha ulindele yini noma uyobe ungalindele, uyofika emsebenzini athathe omunye ashiye omunye, noma ufika kanjalo. Lokho kukhulu kokufika asikwazi ukuthi okwanini, kodwa lokho khona lokho kanjalo njalo okumele sihlale sikulindele, sihlale njalo simlindele uNkulunkulu. uMatthew 25 verse 13 uthi ngalokho lindani, ngokuba anikwazi usuku nehora. Usho njalo uthi lindani, that is Matthew 25 verse 13. Ngalokho lindani, ngokuba anikwazi usuku nehora. Maningi amavesi lokhu kuthiwa silinde, lindani, uyofika nilwazi usuku nehora. Lokho kusibiza ukuthi umuntu nomuntu ahlale ezilungiselele, esendaweni, esesimeni esimvumelayo ukuthi uma ngabe uNkulunkulu embiza efika akwazi ukuthi asabele kuNkulunkulu, amukeleke kuNkulunkulu. Asilindeni, asilenzeni imiyalo kaNkulunkulu, asizehlukaniseni nezinto eziyokwenza ukuthi uNkulunkulu uma esezosilanda esefika singamukeleki kuye. Senze izwi lakhe, sikholwe izwi lakhe, sikhuleke sikwenze konke okufuneke sikwenze. Mark 13 verse 35. Ngakho lindani. Mark 13 verse 35 uthi ngakho
lindani ngokuba anazi ukuthi inkosi yendlu iyakufika nini, noma ngokuhlwa, noma phakathi kobusuku, noma ngokukhala kwezinkukhu, noma ekuseni. Asazi, akukho ukuthi masekuthiwa noma yini sekushuma ikhathi-ke la ukuthi asazi noma iyofika nini, ngokuhlwa mhlawumbe siyothi sithi kuyahlwa, nakuwe kungafika ngokuhlwa nje okokuqala. Kungathiwa sisiphume la kuthiwe hhayi intambama nje ukuvele kwabanjalo. Kungenzeka kube sekuseni, kungenzeka kube phakathi kobusuku, kungenzeka noma ngokukhala kwey'nkukhu noma yinini inkosi uJesu ingabuye. Ibuya kuphi? Ukuzolanda wena noma ize kuwe. Sengakafiki nje lesi sithi kuyokhala icilongo siyohlangabeza inkosi emafini. Baningi siyahamba, mhlawumbe nje lo nyaka uzophela kungasekho. Sendiziwe, selifikile usuku lwenkosi kini. Ngakho nifanele ukwenze njani? Ukulinda. Kuthiwa lindani ngoba sazi ukuthi inkosi iyofika nini. Kuthiwa ifike ekuseni, imfice nilele. Ingafika nasekuseni yenze njani? Isifice silele. Akufaneleke isifice noma ungalala uma usakhuluma ukulala lokhu kokulala kwami kwenyama. Uma isifice ekuseni isifice silele, singamlindele uNkulunkulu. Ifika ungekho nje endaweni yakho yokuthi wamukelekile kuNkulunkulu, uyobe ungamukelekile impela, uyofika ekuseni njani usalele, ngeke ukwazi. Kuba nzima ngoba bazalwane, uma uNkulunkulu efika kunale mzimba okufanele ukuthi uwuthole. Ngesikhathi uthola lo mzimba ongakhiwanga kanyama nagazi, uma ugcwele izono, angeke ukwazi ukuyibona inkosi, ngeke umphefumulo wakho uhlengwe, ngeke ukwazi ngisho kungathiwa nansi inkosi iyabuya uthi wakhuphukana, ngeke ukwazi ukutransforma wena uthatha isimo ngoba uthi ohlabelela kahle uJesu uma ebonakaliswa thina siyofana naye. Ngeke ukwazi ukuthatha ukufana naye ngoba wena ugcwele ini? Thina sisagcwele izono ngoba thina sisaphila impilo yokungakholwa. Uma sifuna lokho kufanele sihlale silindele ukuthi inkosi uma ifika isifike ekuseni, ingasifici silele, ifike ukuthi umphefumulo wethu uvukile, uyamazi uNkulunkulu, sihlezi kuyena, sihlala silindele yena, sigade izinto ezingasingcolisi emsebenzini, esikoleni noma ikuphi. Ungathi ukade sonke lesi sikhathi uright, ngesikhathi esincane nje sisodwa ushintsha ukukhuluma, ushintsha ukwenza. Uma inkosi ingafika ngalezo sikhathi, mhlawumbe usesemotweni u-entertain umuntu ongakholwa, uhleka izinto zokungakholwa, uvumelana nezinto zokungakholwa, awusasitholanga nesikhathi sokuyihlambulula mhlawumbe sani, uvele kufika isikhathi sokala, uhambe unjani ngaleso sikhathi. Yingakho lithi izwi lindani, yingakho kufanele njalo sihlale siyihlambulula imiphefumulo yethu phambi kaNkulunkulu, sihlale senze sure ukuthi sihambe emhlabeni uNkulunkulu uthini, asakhini impela lapha singabamhambe emhlabeni, sicabanga umbuso ozayo. Inhliziyo yomntwana kaNkulunkulu ifanele njalo ukuhlala kuNkulunkulu, singamncishi indawo uJesu, simnikeze ngoba wasifela, senze izwi lakhe, sihlale kuye njalo njalo. Lithi asilinde, lithi lindani, lithi funa ifike inkosi ekuseni imfice nilele. U-37 uthi kepha lokhu engikusho kini ngikusho kubo bonke, ngithi lindani. uJesu Kristu inkosi. Uverse 37 lo esifundayo, besifunde uMark 35, Mark 13 verse 35, safunda u-35, safunda u-36, u-37 wakhona uthi kepha lokhu ngikusho kini no is a command. uNkulunkulu kusho ukuthi sonke, akakhethe balala muntu, akakhethe muntu. Uthi kepha lokhu ngikusho kini, ngikusho kubo bonke, ngithi lindani. Uthi uNkulunkulu asenze njani? Uthi asilinde ngoba sazi ukuthi uyofika nini. So bazalwane, simeleke ukulinda, ukuhlala kuNkulunkulu silindile. Kunezinto-ke okufanele uma ngabe ulindile uzenze, ukulinde ukuthi uNkulunkulu akufice usendaweni yakho. Izinto okufanele ukuthi uzenze, ulinde uNkulunkulu ebuye kufika usendaweni yakho. Kufuneka njalo uma umzalwane
siqonde uNkulunkulu asisize. Angazi bazalwane noma nike nizwe yini ukuthi kwesinye isikhathi ufikelwe ubuvila bokufunda iBhayibheli kungavumi. Bazalwane, uma singakhuluma iqiniso, niyazi ukuthi kunzima kanjani ukuvula iBhayibheli ukuthi ulifunde. Kuye kube nje ngathi kuyasinda. Yisitha-ke leso ngesikhathi kunqabeka okwazi ukuthi yisitha esifuna ukukusonde ukukuhosheze eduze kukaNkulunkulu. Kuthiwa kufuneka ufundiswe uliqonde kahle izwi likaNkulunkulu bese uyalenza empilweni yakho usalindile. Ulindile. Into yokuqala asifundiswe kaNkulunkulu ngesikhathi ulifunda uliqonde ulizwe ukuthi leli zwi lisho ukuthi izwi likaNkulunkulu enhliziyweni yekholwa, enhliziyweni yomuntu ofuna uNkulunkulu linguyebo, ngoba kunezinto ezintsha esihlale singazazi. Ngesikhathi uzizwa lezi zinto ongazazi ukuthi awuyebo Nkosi, ngiyabonga Nkosi ukuthi kade ngikwenza lokhu kodwa bengingakwazi ukuthi akufuneki. Bese uyakwenza uma kuthiwa suka yebo ukwenza ukuthi uthi hawu Nkosi, yazi bengikade ngikwenza lokhu. Oh yebo Nkosi, ubonge kuNkulunkulu ngoba ulindile ufuna ukuya ekhaya ezulwini. Ubusuya ulifunde uliqonde kahle izwi likaNkulunkulu bese uyalenza bese uphila ngalo lelo zwi. Njengokuthi nje bazalwane, uma ngabe uhlangane eBhayibhelini kunezwa ngilazi ukuthi likubani ngabe ngiyakuprotela lele lithi ulaka luhlala esifubeni sesiwulu. Mase kufanele uvuke ulaka usuqala ukuvuka ubununu lobo obukhona kumuntu esisizwa uNkulunkulu kubo. Ngesikhathi uqala uvuka uvele kuvuka izwi elithi ulaka luhlala esifubeni sesiwula. Eyivele uthi lotholo lokuphele uze ngoba izwi leNkosi lithi kuqala kokuhlakanipha kukwesaba ubani uJehova. Akubuza phela ukuhlanganisa uwula ukuhlanganise nami nolaka ngoba lithi lokuhlakanipha lithi mawusuqalile nje wahlakanipha wasaba uJehova lapho kuyaphela ini ubuwula sekungena ini ukuhlakanipha. So usuphila ngalo izwi uma sekuthi makuvuka isimo kuthi makuvuka kuthiwa sekukhulunywa yonke into usuqala ukuthi ngeke ngikwenze lokho kimi bese kuba khona into evukayo mhlawumbe umphathi wakhe emsebenzini usuqala lithi umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Uyakukhumbuza futhi noNkulunkulu bese uyakuphila ukuthi lilothololo uthi izwi leNkosi lithi umoya wombuso ukuvukela bese uphile ngalo izwi likaNkulunkulu ukuze uzophepha uphile ngalo ngoba wena usemlindweni wokulinda ulindele uNkulunkulu. Okwesibili ofuneka sikwenze sikhuleke njalo ikholwa aliphezulu ukukhuleka. Sekunalokho sesazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uso nje uphakamisa uNkulunkulu lapho khona sikhuleke njalo sicele ukuholwa uNkulunkulu asiphe ukuhlakanipha namandla endleleni yothu yobukholwa. Ucela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngingakwazi ngiyacela Nkosi ukuthi ungikhanyisele khona. Ngiyafisa Nkosi ukuthi ekugcineni ngikubone. Sikhuleke njalo sicela uNkulunkulu ukuthi ngiyacela Nkosi ungiphe ukuhlakanipha kokuqonda nokukwazi izwi lakho. Usemlindweni ufundiswe uyakhuleka njalo ucela amandla kuNkulunkulu ukuthi akuniswe ngoba endleleni ziningi nezivunguvungu ezivukayo uyithole usuphambukile endleleni. Okwesithathu simdumise uNkulunkulu simbonge ngamandla ethu onke umbonge simthande insuku zonke zokuphila kwethu. Sifike okokuqala ufundiswe uliqonde bese uphila ngalo. Okwesibili ukhuleka njalo ukuthi uNkulunkulu akuphe amandla asiphe ukuhlakanipha ohambeni lwethu endleleni yethu yokukholwa. Siholwe nguye njalo simcela uNkulunkulu ngoba kuyenzeka ukuthi uyakholwa usaholwa uNkulunkulu kanti kakade akasekho uNkulunkulu usuyiholelwa nje usathane. Sicela ukuthi Nkosi sicela ukuba nawe ngezikhathi zonke. Usimdumise. Number 3 siyamdumisa siyambonga simthanda uNkulunkulu insuku zonke. Ukumthanda uNkulunkulu kuwukwenza izwi lakhe nje. Uma uthanda nje uNkulunkulu wenza izwi lakhe nomuntu omthandayo umenzela into ezomjabulisa. uNkulunkulu akajabuleli zonke lezi zinto iminikelo nani kepha masizohamba enkandweni yakhe senze izwi lakhe. Yilokho uNkulunkulu akuthokozelayo. Simthembe uNkulunkulu sisemlindweni sonke silindile. Number 4 wakhona sakho
ubudlelwano obuhle nabazalwane bonke ebandleni, sithandane. uNkulunkulu uyuthando. Sibe nobudlelwane nabahlobo bethu enkosini laba esinabo lapha, simthande, sikwazi ukuthi omunye umzalwane mehlelwe yinto sikwazi ukuthi sibambisane sonke, ngoba singabantwana bakaNkulunkulu, siwuhlanga olukhethekileyo. uNkulunkulu usenzelile umusa, akangakhali omunye phakathi kwethu, sikhona. Uma kukhona into uNkulunkulu akhumbuza yona ngomzalwane othile, mbheke. Uthando lolo, ukukhombisa uthando lolo, ukuthi siyathandana, sinobudlelwano obuhle nanomndeni wakho, ube nobudlelwano obuhle nomndeni wakho, nabangani abaseduze kwakho, abantu othi nabangani bakho, ube nobudlelwano obuhle ngayo, ngoba umuntu ukukhuluma naye kuthiwa umuntu uma ufuna ukumazi wobuza abangani bakhe bazokutshela naye. So wena ube nobudlelwano obuhle nabangani bakho, sibe nobudlelwano obuhle nama-Christians esinawo, esikholwa nawo, nefamily yakho, sihlale kuNkulunkulu. Okokugcina, uthi uma umntwana kaNkulunkulu ushere nabantwana ohlezi nabo, nabamazi uNkulunkulu nabangamazi, sikhulume ngoNkulunkulu ukuze bezokwazi nabo, singabi selfish nezwi kaNkulunkulu, simthande uNkulunkulu, sisemlindweni-ke, silindele bani? uNkulunkulu. Senza lezi zinto ziwu-5, sifunda izwi kaNkulunkulu, siyaliqonda, siphile ngalo. Number 2, uyakhuleka njalo njalo, sicele kuNkulunkulu ukuthi asiphe ukuhlakanipha, siholwe nguye njalo uNkulunkulu endleleni yethu yokukholwa, simdumise uNkulunkulu. Number 3, simbonge, simthande iy'nsuku zonke zokuphila kwethu, simthande ngenhliziyo yethu yonke. Number 4, sakhe ubudlelwane nabo bonke abasesinabo enkosini nemindeni yethu, nalabo esiye sithi ngabangani bethu. Number 5, bese sishera izwi likaNkulunkulu, igospel, ukuze nabaseceleni kwethu bayobona. Ukulishera, ungalishera ngokukhuluma, ngenkambo, ngokwenza kwakho konke. Sisemlindweni, silindele uNkulunkulu. Siyacela-ke bazalwane, sizocula iculo lethu unamba 127, sithi uJesu maye ngihola, sisukume sonke, wonke umuntu akhuleke, sizokhuleka kuNkulunkulu, sithi Nkosi, sicela usibeke emlindweni, sicela ukulinda wena, sithi senze izwi lakho, sikulindile Nkosi, sibe sikwenza lokhu sikulindile egameni likaJesu. Number 127. Nxa uJesu
Oh